everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi. Super stories, and I'm like guys sikhuluma ke ngestory ke esisha kwababa. Please do comment usho ukuthi are you enjoying the story or awusi enjoy njengoba ke sisaqala. Ngizokhumbula guys ukuthi last week we were all expecting ke umshado noma ke amalobolo kukaBahumi kanye ke noZwelakhe, but ke the story took an unexpected turn as kuvela ukuthi ke umama kaZwelakhe azange azashade ngokosiko ke lwesiZulu. Undodana akakwazi ukushada, ubaba wakhe engazange aze ashade. So njengoba ke umama ke kaZwelakhe engashadanga, kusho ukuthi ke uZwelakhe uyingane yentombi, fanele ngabe yonke imicimbi yakhe iyahamba yokwenziwa le kubo kaMambokazi, ayikwazi ukwenzelwa ke kaMkhize. So ke guys ke uLambokazi ke uzolwa ke alwe but ke agcine ebhegobeke uphondo ukuze ke izinto zengane lakhe ke zihambe kahle, and bathi ke next week ke kuzobe kukhona ke amalobolo ke kaMambokazi, kuzokhona ke amalobolo kaMambokazi elotshelwa ke ifamily ke yakaMkhize. Amaphela kaDumsane wona engazuthi ke nje ayi kuyabheda yazi ukuthi i-character yakhe, I think they are repeating it in a way naleya last time lapha ku My Brother's Keeper abaye basambiza ngothela ngaye Caiphus Shabalala, namanje basambiza lelo gama. And guys ulapho vele because it's about business, it's about ufuna ukubusa, ufuna ukuphatha, ufuna amabhizinisi omfowabo, yabona nje kuningi, but nje yena noZandile umkakhe, I tell you guys bazoloya bazothakatha khona uzohamba ngomshayelo phakathi wabo, ngoba angikwazi umuntu nje abanawo ngefamily ke kaMambokazi kanye ke nezingane zakhe. So kusazoba nzima shemfo uBahumi, kusazoba nzima kakhulu kuleli viki. And kuzothi mangabe sekwenziwa into zamalobolo ke sesitshela ukuthi hayi ke umshado kusungenzeka, bese ke amadlozi athi awamboni uZwelakhe, awamrecognize, bese kuvela ukuthi ke uZwelakhe kufanele ahamba yobikwa ke kumele ahamba yobikwa kaMkhize ngoba ingane yakomalume, so ababiwe kaMkhize ke ebese ke amadlozi akwazi ukumbona ke. Ngokwamanje nje amadlozi awamboni, so akakwazi ukuqhubeka ke namalobolo. So kuzolungisa zonke lezo zinto lezo ze culture zesintu ukuze izinto zakhe ke zihambe kahle. As for now uBahumi akathi kumancane, but yena guys sizomthatha noma bazomthatha ke abakwamkhize ke ayoba ke umakoti ke ngokuphelele ke lapha ke kokhabazela. So yeah guys, that's what we can expect. Do comment below ukuthi ke ufisa ukubonani ke kulomdlalo, ayo enjoying lo mdlalo noma ke ubone ngazi uthi awumnandi yabo, ufisa ngathi bangathi spice things up kancane. Yeah, so just comment lapho ngenzansi. Bye.